I've never pushed you away. Mashobane, you are pushing me away even now. Uma Khumalo ungishayela umthetho. Ubuthini lo mthetho? Ubuthi hlukana noMakhwela nengane yakho. So, exclusion eyokuthi I could not follow mina a person oshayela mina umthetho. Ngithi kuwena, you have created this. Don't say I have pushed you away. You pushing me away. You leaving me out, you sidelining me, you making me feel like I'm not part of your family, you making me feel like vele mina, I mean nothing to you, you can live without me. That's what you have done to me. You dropped me. Ngikwenzeni. You dropped so me. ulwelani nami? Ukuthi Ulwena number 5 nami. You sideline me because of number 5. No. Ngishiya mina ngaphandle. Uyangilahla, ungilahla number 5 and then come to me and say awukazi ungilahla. Angaze mina ngishuza uMakhwela of uMakhumalo because uMakhumalo ngiyazi ukuthi unkosikazi wale ekhaya. So lento yokuthi mina ngishuza uMakhwela over uMakhumalo, it's wrong. Into ephile engqondweni. Kahle uMakhumalo unezathu zakhe angazisho ukuthi uMakhwela ngicabanga ukuthi ungcono ngo1 2 3. Manje leyo nto ufuna ukuyiphushela kumina. Okay guys, there's an episode where uMusa challenged uMakhumalo engafuni nje lutho yokwenza ngoMakhumalo, ekhuluma naye kabi, simbona nathi bukenisa ngoMakhumalo. Every time aya ku diary session nje bokuyinto ebad ngoMakhumalo. It was when uMakhumalo told uMusa ukuthi imali eyakhe and she will never support uMakhwela, and uMusa started ganging up against uMakhumalo noMacele. And we won't say uMakhumalo is right in the whole acrimony because uMakhumalo is the one who allowed uMusa uthathe wife number 5. And also, she got angry because uMusa uthathe umfazi around ekibo. Kahle kahle ngizothini? Uthathe umfazi esigodini sakibo. That's why she is angry. And yes, bokumele vele akwade because angeke ukwazi ukuhamba ukuthatha umfazi la ngihlala ngakhona. Uphinde ubuye uzongibonisa ngomhlaba ukuthi wena hey sowuthola umfazi ozokuzalela abantwana and mina ngihlulekile ukuyenza lento engiyizele kahle kahle la kwaMseleko. Fine, uMusa naye beka wrong lapho. Beka wrong and ushilo mayini vele ukuthi yebo uMusa once wathola umfazi omusha, he becomes disrespectful to the other wives. And the only way this whole thing could be fixed and kubuyele kube right nje Simone is uMusa coming nje clean to abafazi bakhe exolise instead of being manipulative or protecting himself. Angathathi accountability, akavela ahlale phansi nabafazi bakhe ethi asho nje ukuthi hey mfethu ngiyaxolisa for 1 2 3 and can we please fix 1 2 3 abe indoda for once and stop ukuyenza ama back and forth nabafazi bakhe. There will be no progress like kulesithembu. Must be honest guys. What are your thoughts on this? Thank you for watching.